ngizonethulela umkhathazi uthi Wengane yakwethu uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe izindaba ezishisayo lapha nawe ngane zathi ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafethu inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu usimomoza uvele wayifaka zonke lapha na kumculi kaMaskandi owaziwa ngelika kumkhathazi lapha nawe ngane zakwethu thina ngaloko khuluma khulu sizokudedelela iclip uzwe lapha na usimomoza edalapha umkhathazi siyacela ukuthi uma umusha wenza okulungile usubscribe lapha ngizonethulela umkhathazi uthi ayekabuyele emavukaneni ngihlaphe ebhola ya ehlathini mengasenzi kahle simomoza lo eprenuti yantanta ngathi ugqoka iphinifa likawilile emculo namazinyo izingovolwana mbijana nering yeshebet usho kanjalo usimomoza wengane zakwethu edalapha umkhathazi ngihlale ngihlabela abaphansi